Ave sikuthokozela ukukhuluma nawe igama kuPastor Winning channel Mfliki, kodwa ke sicela kuwena ukuthi inamba kakhulu isebenzise uma ngumlandeli. Lokho ngikubona ukuthi kwenza kube lula ngoba abantu ababalandeli be-channel they don't call me bengibuza igama bengicela ukungisenza WhatsApp yabona. So ngiyacela ukuthi kube abalandeli abasensele number so that they know ukuthi you have to call me direct, bengasebenzisa WhatsApp bengasebenzisa SMS futhi bengangibuza igama kodwa beyichaze bona njengabantu sebefuna usizo nabona. So namhlanje sibheka la uDouble kaSiyabonga Makoya Siyabonga Makoya ucela ubuza uphupha ngezinkomo eziningi ezimnyama lezi sensimini zidla umbila ohlasa. So asenze kanjena inkomo ngokwesinto zezidalwa yabona. So inkomo siyabo uPaul wabantu futhi noma uPaul imimoya emibi. Okay, so number 1 ngokwesinto uma upha inkomo singakuthatha njengoPaul bomazidla nje umbila noma sidla noma beyini yakho yabona, noma beyini esidla kodwa asikhulume ngombila kodwa sisho noma beyini sisuke zidla ebhilonga kuwe noma osukuyibona idliwa lapha kungafanele ngabe iyadliwa. So lokho kusho ukuthi kungenzeka izidalwa zakho azeneme ngoba wena awuzenzeli isithebe noma iladi futhi seziqala ke manje ukuphazamisa isimo sengcebo yakho yabona. 2 asisithike ngokujwayelekile uma inkomo kungaba uPaul bomazidla umbila ngoba lokusho ukuzolahlekelwa kakhulu imali noma ke inzuzo yabona ngenxa yokungenami kwezidalwa zakho. 3 kwesinye isikhathi singayibheka kanje singathi thina uma ubhala inkomo ngabe uPaul umazidla umbila ngoba lokhu kungakhomba ukuthi ngenzeka sekuphendule lezi zidalwa ukuthi zikumoshela imali, zikumoshela mhlawumbe imklamo noma ibusiness lakho noma umholo wakho. Kungenzeka la kunezidalwa ezingahlambulukile noma eziphenduliwe eseyiqala ukumosha isimo semali, isimo somklamo noma isimo sebusiness lakho kuze ungaphumeleli. 4 uma uphupha inkomo kuuPaul bomazidla umbila lokhu kungakhomba ukuthi wena uzolahlekelwa imali noma uzolahlekelwa inzuzo okanye imihlomulo efanele ngabe yakho ngenxa yentukuthelo noma impindiselo kaNkulunkulu. uDeuteronomy 28:8 uyakuphuma nembewu eningi uye ensimini ubuthe okuyingcosana nokuba ke kuyakudliwa isikhonyane. uJoel 1:10 amasimu achithekile. Number 5 futhi ke uma uphume inkomo kuuPaul oyisithanda njengolubu mazidla ini umbila ngoba ke kwesinye isikhathi lento ibiyikhomba ukuthi kunabantu ababi, kunabantu abangalungile abaseduze nawe abamatasatasa bedla besaphaza imali yakho. Futhi ngenze kunabantu bafike beboleka imali yakho bengayilethi noma ngaba abantu abafike belokhu becutha wena ebecutha ngaba abantu besifazane ngaba abantu besisonto abakuyuzayo wena bedla le mali yakho ngabe family yakho kodwa abadla le mali. Kwantu abaningi ngenzalo uthothi uyahola kuna family hola efika lo yaboleka imali uyacela imali uyacela imali phuthi ngenzelo emzala ngenzelo lokhu phuthi ingavela kokubona inkomo zidla umbila. Kusho ukuthi kunalabantu abasempilweni yakho ongenzeka bafika bezofuna le mali, bezoboleka le mali, bezocela le mali, bezokhala kuwe badle le mali ngoba selfish yabona. Kuvamile kanjalo vele futhi they will attest people ukuthi abala mali uphupha nje ngaphupha inkomo zidla ukudla kwakhe, zidla umbila wakhe, zidla imfino yakhe kanti bayamcutha yabona. He or she is a chicken that is being cutted yabona. Siyabona besibheka la inkomo
zidla ummbila wakho, noma zidla noma beyini edliwayo yakho, noma imbuzi noma beyinkukhu, kuzofanana. Uma lokhu kuyizilwane esidla ummbila, kuyizidlala ukudla kwakho, zidla into yakho, yabo. Siyabonga, be-blessed. Kulela kuyo Jesu.